Bashana, nali iqiniso bashana elingayukuphikiswa Before umsholozi abo president eMzansi bashana. eKZN sasiphila kamnandi bashana. Uthe umsholozi angaba upresident bashana. Abantu abaningi eKZN bathola amathenda aphila butempo kwamnandi sibabuka Nkosi yami sifisa ngisho na ukuba yibona bephethe umhlaba on top of the food chamber. Uthe umsholozi angaphuma ekubeni upresident bashana. Yaqala indlala yabashaya abantu abaningi eKZN bangabe besawathola lamathenda akade bewathola. Kwaqala ke manje saneyinkinga ezindaweni zabantu zokuhlala. Igenge yamathenda yaqala yathola abantu abazohamba beqola abantu ukuze baqhubeke babe nezimali. Kuyimanje ezindaweni zomphakathi eKZN siphila ngaphansi kwaleyo ncindezi yokuqolwa kwabantu. Siyabonga Commissioner uMkhwanazi ngokuyisumela phezulu indaba yokuqolwa kwabantu emphakathini. Uyimisela uMkhwanazi ukuthi bonke lobu buqhophololo benzakalayo la eKZN abushaya abuvala ukuthi ngoba abantu abazange besavumela ukuthi emva kwamathenda ayisekho enye impilo. Baforced ukuthi baphile kamnandi ngegazi labanye abantu. Ayisho lonto eKZN ngoMkhwanazi nathi siwumphakathi siyimisela ukujoyina sikulekelele. Mawusinikeza nje leyo access kuvele kufiwe kanye sife sonke. Sikhathele ukubuswa amaqola eKZN. Ayisho lo mpahla eshinqa ibhobho eshindolontshi aliqhosha ishobe endodeni lilalela amazolo lo kyo plarum tugas